Namhlanje, bafo? Namhlanje, bafowethu, insuku zokugcina za 2019, yabo. Sengithi, mfethu, ake ngiyibambele nami ensukwini zokugcina za 2019. Mase ngivene ngipha abantu lesami ngilana kade ngiyibambele, ngafika nikeza abantu u-part 1 kamendo. So ngizobanikeza u-part 2, siyayivala. Part 2 kamendo. Khona intokazi laphana, uzama wakanto zakho lapha eWestville, uthi angimkhonzele ulalele. Hello, Zama. Hello, Zam, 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 Zam. Awusiphi umendo, bafo, sihlale kuyona. Alright, mfethu. Amazwi lentokazi, ithi intokazi lenkondlo, ngithi mangihaya bathi ngiqamba amanga. Babizana phambi kwami ukuzozisana ngale nkondlo, babodwa bayishaya indiva, abanye bahleke baze baphunyuke lapho mina ngihlengezela inyembezi. Lenkondlo inzima. Nkosi, ngithe thuma mina ngoba lelizwe seliyabhubha. Lenkondlo ngithe inzima, kepha sengizozama ukuyihaya. Mntanami, ngicela uxolo, kepha unalo ilungelo lokungigxeka. Khongozela nazi inyembezi zami, udla, ugqoka, uqhubeke nokuphila, ngoba mina ngiphilela wena, ngifela wena kanye nezono zabazali bami. Wena ngiqhubeka njalo ngikufisela okuhle, ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mawusuthi ngiqamba amanga. Ngisikhihla isililo maqede ngavumela abantu bangiphendula umata wenyawo. Ngigitshela ubusuku nemini kuhle kwembongola, nginto yalutho emphakathini, kepha bazi ukuthi ngiphethe izulu ngezandla. Ngiphethe izulu ngezandla kanye nokhiya wempilo yami okunguwe, mntanami, ngakho-ke thatha nalo uqobo lami ungenze umpheme wakho wokuphila ingunaphakade, mese ungiphendula umata wakho wenyawo, ngoba mina ngiphilela wena, ngifela wena kanye nezolo zabazali bami. Wena ngiqhubeke njalo ngikufisela okuhle, ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mosuthi ngiqamba amanga. Mntanami, ngikhumbula uhlobo lwempahla okade uyigqoka noyigqokayo. Mntanami, ilona hlobo lamadoda ekade ngene ephuma lapha ekhaya, eshintshana esifubeni sami, ephefumuleni endlebeni yami. Mntanami, ngikhumbula amazwi alamadoda ayithi akukho kwamahhala. Ngakho komntanami, ayikho into yamahhala. Kuze ukhule bekumele ngikhale, wena uzungakhohlwa ukuqhubeka ukhongozela iy'nyembezi zami kwaze uzokhula usuthi. Ngaphambi kokuthi ungibize ngamagama, mntanami, ngaphambi kokuthi ungibize ngomuntu odayisa emgaqweni, mntanami, ngicela uyibheke wena, mmeli wamacala ami, mhlengi wempilo yami, nanoma ikuphi ufisa ukuba yikona empilweni, mntanami, ngenxa yomzimba wami. Ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mosuthi ngiqamba amanga. Emagameni amabili amathathu elembongi nembongikazi, ubuciko obuhlangene, imbongi yamahlubi, the Genesis. Ngiyabonga. Hayi mfowethu, sibonga kakhulu, sibonga kakhulu.